seshashinga nusingalinga nekadadwa kuthuleni umshado danga besha ukula zasho zakhatha indlu badali kwa Mhlangabezeni siyabonga ishale ushindini somshiya kamene ngalo ushiya ngedwa besinabe bethela abantu othando leqiniso ngikhoshani vile uthando benginalo not any back never no more you can get mina ikamjala take it or leave it isigebenza ngikhathela ukukhuluma manje ugamalaza walentombi emhlophe network akuyinika ukuthula into kumnyama nobhede lapha ngubhanki ziyo nomona izokuthola ukuphumula kuzongwena namhlanje yile nkunzi evimpesa ngweni komzila nkathi sikonda bondane sabonda manje namajongo simshonjola amaqhamu kuyintombi ziyamamathela Yishanga ukukhula nokuqeqesha nokufika ngakuthela ingcingweni kaManisi umama intombi yakwaZonde ngangifakazela ngoba uyena iqhawekazi kulento le ngijima kanjalo nakusofana kulonyaka mngani unyanya mawunyanya ukhuma kuhlaselese lasindawa nawo ngoba konke sikwezama ngokwesangcebe emazulwini ngitshela lezo ndaba ngihleli phezulu entabeni zaseNquthu ngiphethe usandile umfaka buthelezi uyafofa nje lapha endinobheni ayikhala madoda Ninabodqasarika wasinkomo esengalifiyo zayihlohlo inkomo ethanda zibawo njengoba ngishilo ke mlaleli lapha sekhaya mbukela ukuthi sila eNquthu sinensizwa la eduze kwami iciko lidilika stage nje manje lijuluka limanzi lithethe uzozazisa ka sitshela ukuthi ungubani yena usuka kuphi nendawo eqhawala kithi Yebo bhuti ngiyabingelela kulomsakazo lona mfowethu ngiyacela ukuthi abantu besisupport ngayo yonke indlela kahle la emculweni sifike ngesikhathi enzima kakhulu kodwa manje sekulula sekushoda zona izandla izokwazi ukuthi senze siphumelele sikwazi ukuthi siye phambili qhawala kithi khona umuntu obukele lapha lokuzanene emakhaya yakubuka njengamanje uyafisa ukwazi ukuthi iqhawe ngubani lisuka kuphi kanjani uma ungasithi nje ngapho kanjalo bususithatha futhi usibeka nangomculo wakho ukuthi utholakala kanjani negama lakho waziwa ngale ndemeni yomculo ukuthi ngubani usithathe nje usibeke uhlabele phambili futhi igama lami ngumhlangabezeni umfana kaMncube ngidabuka phansi le eNquthu enondweni nje emculweni igama engibizwa ngalo vele uyena umhlangabezeni kusho nje umhlangabezeni ku YouTube ngiyatholakala ingoma zami laphana umhlangabezeni uyakwazi ukuthi uyithola usesho umhlangabezeni nje bese uyafika uyayithola ingoma ke bese uyayibheka ingoma zi10 phakathi ialbum ngicela ukuthi ke ni support kakhulu lapho Nina bodqasarika wasa inkulumo yasho ukuthi Mhlangabezeni kuyacelela kumfowethu ukuthi ucelane Mhlangabeze nelule isandla kukho konke naye lapha ayicelela khona ngoba okuhle ukuthi insizwa zakithi ziyazama kazibekile phansi ukuyicelela kubahleli bemcimbi nokuyicelela futhi kubaxhasi ngibe ngicelela nje kumanje ngingedwa kulento engiyenzayo ngibambiselene nje nomndeni wami nakhona sibamba lapho nalapho akukahle siyafisa ukuthi mangabe kukhona umuntu ongathanda ukuxhasa noma ukusebenzisana nathi izandla zethu ivulelekile ekuthenini esithathe sibeke njengeciko elokhungana elifuna ukuphumelela endimeni yomculo ngicela ukuthi ke nje noma ngabe ubani ongafaka isandla nje akungatshelwe umuntu futhi ngiyakwazi ukusebenzisana nabantu yikho ukuthi njengoba njengamanje ngijabule kakhulu ngokuthola leli thuba engilitholile manje eyangikhona nokukhuluma ngoba ngijumekile kule interview kodwa nje ilapho nje indaba ukuthi makithi ngathokoza ukuthi kube bahleli bemcimbi bekwazi ukuthi mangabe beqasha abanye abaculi bengiqashe nami njengomhlangabezeni Nina bedlovela amandla nabawuphetha lapho esiqoni kade bekuvalela ungalonda kagabela ingangezoyisena isemkhulu ke siyabonga sitholeke iqhawala kithi umhlangabezeni sicela ukuthi nenze njalo ke nimhlangabeze soqhubeka selethulela amanye amaciko ngokwehlukana kwawo njengoba asakhona maningi kakhulu futhi ayimisele ngokuthi lento ayiqhubeke ayise phambili